Yabingelela bazalwane egameni kaJesu Kristu Baba nomama. Haleluya. Amen. Omkhulu bonke nogogo bonke, omama nobaba, insizwa neintombi. Amen. No Sunday school. Haleluya. Amen. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Angazi ngiqale kuphi, kodwa nginesikweledi nje sokuzofakaza ngoJesu. Amen. Ngenxa yekhaya lezo bazalwane. Last year bengeminyaka uSipho Shabalala. Haleluya. Amen. Sengizwa akhona ukuzwayo manje kuyakusheshisa. Haleluya. Ufakaza ngoJesu. Washo ukuthi ke last year bazalwane kuzange kube unyaka olula, ngingene bakuyophela unyaka nje ekhaya lezo. Ngomunye umzalwane Richard eJozini noma ePhongola, ngisakhumbula uhlala lo mzalwane engifakela inkonzo nje engashongo lutho, bese uthi ke ekubhaleni kwakhe uphethe imfihlakalo ubaba. Akwasho ukuthi phela imfihlakalo sonke siyayifuna thina esahlangana noJesu. Haleluya. Ngilalela ukuthi ngilalela nje bazalwane, ngisenkingeni eserious. Ngasholela nje umfowethu besitozi kakhulu enkosini, wafa nje kabuhlungu bazalwane last year. Washo ukuthi ke nomkhwekazi wami same time kwadlula usuku walala yena ngolunye usuku. Washo ukuthi nje angikho right nje bazalwane, ungithola nomzalwane angikho right nje. Mangene ekhaya lezo bazalwane, kulapho na kwahlulelisa khona ukukhola kwami, ngoba bengakholwa ukuthi I will rise again njengomzalwane, izizwe ngifakaza ngoJesu. Yesu uzwela amandla kaNkulunkulu bengakholwa, kodwa manje ngiyazizwa ngomzalwane ukuthi kuyayeka phambili noma bahambile abantu emhlabeni engangizwana nabo kangaka enkosini. Haleluya. Amen. Ngimbonge ke bazalwane ukuthi ngibe ubaba ongajoli. Ngaqala kusizweni ukungajoli, angangajola nasesontweni nangenqondo. Haleluya. uJesu ngilondile kuze kube manje ngilokhu ubaba ongajoli esemncane. Hayi ngoba sithi izono ngaphandle bazalwane, kodwa ngokuyinqumela ukuthi nayi indlela ezulwini ayikolula yona, ngoba phela uSathane uyajijela izinto endleleni. Kodwa isinqumo sokuthi uNkulunkulu bazalwane akasebenzi ngezolo, iyona into eyenza ukuthi umuntu ayihlanze sonke isikhathi. Afunane noNkulunkulu noma kungavumi izimo. Haleluya. Into engifakazisa ngoJesu bazalwane kulesi sikhathi ukuthi yabona sibaningi njalo kunensizwa neintombi, kodwa angezwe abantu bafakaza ngoJesu. Bathi bakhipha kuphi, baphutha kuphi kulesi sikhathi. Ngithanda ukusho ukuthi noma ubaba ongaka awujoli. Haleluya. Akube khona osisi abancane onwana nabo izandla lokubasendela ama message. MawunoJesu lezo bazalwane, awuhambi uqalaqalaza ubaba ungihlekise kabi izolo. Wathi mawufike enkonzweni ngoba mawusigebengu ubona abantu bayaphansi naphezulu, uphambana ikhanda bese wenza ezinye izinqumo. Washo ukuthi bazalwane ivangeli engilaziyo engalishinyezwa ubaba uDlakude leli lokuthi mawukhona empilweni bazalwane umuntu omusha uyaqala, noma usofikelela ebudaleni njengoba uNkulunkulu ekufakile ngombuso ebudaleni bazalwane, ulokhu uphila futhi kuwese mawusushadile. Ngithi mina labantu abajahela ukuzoshada abasha bajahela inkinga futhi bangathanda ukuthandaza, ngoba uma ufika kuleli khaya
bazalwane lasokubabeni ufune umthandazo more ilingwa ngathi ichithwe ngenye indlela. Haleluya. Hayi ezokujola ezokuthi iqaqeke ingqondo manje ukhona uunderstand ukuthi awusayena umfana ukhona ukuthi ume noJesu kuzo zonke inqumo zenzayo. And yonke lento ikuphushela emthandazweni ikuphushela kumfunela uNkulunkulu. Bazalwane ukuhamba kwalabazalwane bengithi ngiyafa kodwa ngiqondile ukuthi uNkulunkulu ungiphushela ekumfunela. Ingabe umzalwane bazalwane oyivile ongakaze ayihlele ubuzima ukuthi mhlawumbe nawe ubona ukuthi hayi noma ngingapha akusana ncane kodwa manje uJesu ungiphushela kwenye into ukuthi ungathembi umuntu. Leli verse bazalwane lokushumayela ukuthi uqale kusuka umuntu othemba lakhe lingumuntu. Haleluya. Ngengasifisa isiqale kusesinjalo siyesha kumina ngokuhamba kwabantu bengibafaka enhlizweni ukudlula ukufaka uJesu ngaleyo ndlela. Hayi ngithi uJesu Kristu inkosi bazalwane ebengizofakazela ukuthi ngitholile ukuphila ekhaya leso. uJesu ungiqinisile. Ba ngiyabonga uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi.